Ama-contractor zobuza ama-complaints nawo la emqashweni wami. Leyo sathini ngento okhuluma isingisi la emqashweni? Sizinsizwa asifundile. Wena umuntu ozingisiyo. Umqashweni kuyefiwa gazi lami, umqashweni kuyengiwa mngani wami. Indlela shwele Ngikhomba ngesibhamu athi uthatha onke 7,000. Ngamama ethi uthatha 7,000 ngingebane wabamba omunye 5,000. Wathatha kumina u7,000 no5,000 usho ukuthi u20,000. Namini mfowethu. Uma mfowethu. Ineke sonke mfowethu. Uma mfowethu. Yabona le ndaba eqinile sekuphela inyanga ezine bezikazi bangifakela imali yami. Hawu, yabona yabona udadlame ngidotshozela. Hayi. Umqashweni kuyefiwa gazi lami.